ngikholelwe. Yazi mangibuya Friday ngakhona ukuya nani? Neparaffin. Yo. Cabanga ukuthi izodla yo paraffin. Sizodla. Hayi awuqhela kabi Jomi. Uyichithile. Unedrama Jomi yazi. Nawu kunini esefonini kanti wenzani? Ngisathi ubethele uSibusiso eziyi2. Mngana ungitsheli ngani? Awubhali sishila sishaleze ku Instagram. Kunje? Kanti njani tshona? Ibandoni yakhe. Ngiphuza amanzi. Yo, uzashaya Jomi. Bafika ngapha. Ungazenzi ingcono, ulethi kwigama mama. I know you Jomi. Think lezi cleavage babe. Kodwa Jomi uzasihlekisa ngabantu wena. Uyazi ngi-Instagram Jomi. Yeah. Ucanga ukuthi uSibusiso ngithole kanjani? Oh Jomi. Ephuzi